I lost my brothers now, turned against me. And I never looked back. I've never, not even once, doubted myself when my brothers turned against me. It is not for the first time that the brothers turn against each other. It's there in the Bible. It doesn't start with them. So why should I be a crybaby when they turn against me? You must be rest assured, Murud. Now I'm a living survivor. Now I'm one example. Ebarare mo unona lebroto ke o shetse mashaledi ke nna o ke nna mashaledi. Some reject which was written off and said he is buried. People even wrote books about me and said this boy is done, like they are doing now. But they don't know my faith. They don't know my God. They don't know my ancestors. And I will never be destroyed by that which has never amagama kaJulius Malema umholi weqembu le-EFF ehambele ibandla lenkonzo namhlanje uthi nje ulahlekelwe ngobhuti bakhe ulahlelwe ngabantu abekade bathembile kodwa lokho akusho ukuthi ke kuphelile ngaye kudala yena bethi kuphelile ngaye bemwriter off bemkhansela abanye ke bemshiya uthi ke akuyona into eqalayo leyo futhi ke aqali ngaye aqali nangabo ukuthi ke ashiwe ngobhuti abantu ababiza ngobhuti bakhe noma abantu akababiza ngabangani bakhe uthi into endala ngisho naseBhayibhelini ikhona leyo nto okucacile ukuthi ke khuluma ngabantu abafana ke noNdlozi abantu abafana noFlo Chivambu abantu abafana ke noDalimpofu abantu akade bathembile abantu akakhanda nabo noma abantu akade beyinsika ye-EFF namhlanje abamshiye yedwa kuyiqembu le-EFF ukubukeka sengathi akahlukumeze kangana kancane umnumzane Julius Malema ngenkathi ukhamba umnumzane Flo Chivambu kanye nomnumzane uDalimpofu leli qembu le-EFF beya kwelomkhonto wesizwe nalapha kathi mangabe khuluma ebuzwa ngabo wathi yena akanankinga nabo kunalokho uzoqhubeka nokubanikeza inhlonipho mangabe kufika ukukhulunywa eParliament uzobanikeza inhlonipho kodwa uzobatreata njengalabo ababambisene nabo ukuthi balwisane neqembu le-ANC lokho akusho ukuthi kusebezoba ngabangani uthi yena akakaze abe nabangani kupolitiki kanye ke nalabo akababiza ngobhuti akanazo ihlobo kwipolitiki kodwa ke manje sikhamba ke umnumzane Ndlozi noma kudokotela Mbuyiseni Ndlozi wabonakala ke sebhala ipost sebabiza ke ngabafana ethi bebonke behlangene bangabafana namhlanje ke usekhuluma ke lenkulumo usethi ke ushiwe ngobhuti bakhe ushiwe ngabantu abekade ebathembile nganza kwethu ngempela akekho umuntu engenalo uhlangothi olintekenteke ngaye ngisho nomnumzane Julius Malema kukhona la akantekenteke khona ngiyabonga cela ihlangane ema-comments ungitshela ukuthi wena ucabangani ngakho konke lokhu okwehlela umnumzane Julius Malema njengamanje ngiyabonga. I've never, not even once, doubted myself when my brothers turned against me. It is not for the first time that the brothers turn against each other. It's there in the Bible. It doesn't start with them. So why should I be a crybaby when they turn against me? You must be rest assured, Murud. Now I'm a living survivor. Now I'm one example. Ebarare mo unona lebroto ke o shetse mashaledi ke nna o ke nna mashaledi. Some reject which was written off and said he is buried. People even wrote books about me and said this boy is done, like they are doing now. But they don't know my faith. They don't know my God. They don't know my ancestors. And I will never be destroyed by that which has never built me.